Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanyakude TV. Welile mchunu usephawulile ngodaba oluthinta uBabs ukuthi uzoposta wonke amantombazana okade ejola noMampintsha ngoba useyitholile iphini. Ngale kukhuluma khulu ake sikudedelele uwelile umuzwe ukuthi uphawule wathini ngalolu daba. Ngizomoshiza kuzothiwa uma udlapela izifebe egcwele lapha efonini khona ngisho abafazi babotira futhi le ntwana izomoshiza ngoba ihloba zikhuzi ngani ngoba ifoni mayibhekeziwe ibuyi lutho kwenzakaleni libe likwekoleni nonyaka kangaka libuyise yonke into efonini akutholakala ikwekwele. Cha phakade angithi njengoba kade sikhuluma lapho ukuthi uBabes useyitholile ipassword yefoni kaMampintsha. Lapha yana efonini kaMampintsha angithi uMampintsha kade ejola izwe lonke bemsendela wonke ushidi lo nyamantombazane. Manje uBabes uthe usukela kusasa kuyale uzobe posta onke amantombazane la akade sendela uMampintsha udoti abaposte lapha ku Facebook nakuma social media. Ingakho ngithi mina kutatazela nogqihile manje amantombazane ayatatazela. So le video ke ikhuluma lokho le video. Ikhuluma lokho le video ukuthi kusukela kusasa uBabes uthe uthola inqwaba yamantombazana u2011 akade ejola noMampintsha lapha emsendela yonke into udoti.